Sinibingelela ababukeli bayi-Black Live TV, gama noNhlanhla Miss Mamelo wakaZondi. Sikulona uhlelo lethu-ke namhlanje ngiza ngezigameko. Ngiyazi ukuthi Nkosi yami ngihlezi ngicushiswe igqikini nositufuza mina nositufuza siyayibangela igqiki, siyabambisana kahle kahle la sibambisana khona. So namhlanje-ke njengoba nazo singihleli kuyona indawo yakhe usitufuza-ke Nkosi yami esesilethela ingelosi yakhe enhle. Anyway, sizosho-ke izigameko la noma sizozwa ukuthi-ke ngabe usehilileni isigameko sakhe akusona noma adlula kusona noma mhlambe she's still in the process of healing. Sizozwa kena ukuthi-ke isona siphi isigameko asiphathele sona namhlanje. Sawona manjani? Ngiyaphila unjani? Ngikhona ma isona siphi isigameko ofisa ukuthi udlulisele sona namhlanje? Isigameko sami mina ngikhulele ngizalwe abantu mhlambe asikakabuzi kahle. Sicela ukwazi ukuthi ubani uhlalaphi ya nguNtomfuthi ngwakaNdlovu. Ngihlala kaFelix. Okay. Yebo. Isigameko shuthi mina bengizalwa ubaba obenesithembu. Yeah. Kulesithembu sakhe kukhona umamkhulu nomamncane, mina bengizalwa umamncane ke. Uma obenethola izingane zamantombazane. Alright, ekutholeni kwami kwakhe izingane zamantombazane, uma kwathi kuthina ubenathu amantombazane, kwathi kuthina thina sama twins. Okay. Ekube nama twins kethu kushuthi phela esithenjini kunalezo zinto zakhona ababuye bazenze. Umamkhulu kushuthi ayeyenzile, kushuthi ayitshela ukuthi lo uzodeda umfana kanti amantombazane. Wenza izinto zakhe ke kwa lele linyiwele lenda kwase kwasaleli lodwa leli yimina. Okay. Saqhubeka ke lapho ke impilo wazi wathola ke ingane yomfana uma. Ekutholeni kwakhe ingane yomfana ayikwa right futhi ngoba vele umamkhulu benazo ziningi ingane. Hayi ke kushuthi ke einganeni kaBaba sizonke ubengithanda kakhulu. Ubengithanda nje kakhulu. Yebo. Ubengithanda kakhulu ngoba ngisho ehamba ubehamba nami. Yeah. Ubeyinduna yenkosi ke yaseNdwedwe. Alright. Indwedwe la eVerulam. Yebo. Okay. Umbambo. Yebo. Hayi ke ngasuka ke ngelinye ilanga nami sengiqala ukukhula hayibo. Ubaba njalo kwakhona umama nje kwakaduma. Lo mama echitha nobaba wayegqoka ingubo ezimnyama kuthiwa wayishonela umkhwenyana. Okay. Bechitha nobaba. Bentshontshana eceleni. Hayi ke kushuthi ke sinobaba kubaba njalo meyakhona uhamba nami. Hayi anginankinga ke nami kuba ngifike ngibekwe lapha ngidla into ezimnandi. Hayi ngibuye ngixoxe wema kade sika ma ubani. Kade singihleli lapha kaBani. Hayi athulu ma kube ngathi into angayinaki. Ngiphinde futhi ngelinye ilanga ngambuzi ngisho ubaba ngiphinde ngelinye ilanga sambe nobaba. Hayi ngiphinde ngibuye ngixoxe. Hayi kushuthi kukhamba kwesikhathi uma elibele izwa lento kushuthi izingene kuyena emqondweni. Hayi mayisengenile kuyena emqondweni kuthi ngelinye ilanga kade ubaba ehambile. Wangishiya ke ngalelo langa. Hayi uma kushuthi kwambuyela ukuthi okay uye lapha ya. Okay. Hayi wena usumtshengisela nokuthi ke plus join kuyakhona. Okay. Hayi uma asiqoqe singane zakhe afika sibeke ehlathini. Unehlathi khona ehlathini kushuthi wayesekhulumile nabafowabo. Asibeke ke kulelo hlathi abese yahamba ngikhale ke mina ke hayi angithatha ngibeke emhlane uphethe umentshisi parafini hayi inganaki kodwa sihambe. Hayi masifika hayibo uyoshisa lo muzi kalowo mama. Hayi awushise lo muzi sibone bephuma ke bebaleka ke naye kubaba lapho. Hayi ahambe ke siphinde khona ke ehlathini lapho ke. The time umuze ushisa uma ushisa wabaleka wanganaka ukuthi kwenzakalani ngemuva. Okay. Hayi sahlala ke kulelo hlathi sasuka ekseni kwafika umfowabo wama ngemoto. Nalala pha ehlathini. Salala ehlathini. Okay. Wasilayisha emotweni sahamba. Seza la eThekwini. Kusho ukuthi ukhulu wayehlala eMalikazi.
saya khona-ke Malikazi safika sahlala khona sahlala uma wathola umsebenzi ejalidini wasebenza khona mesebenza kulelo jalidi njalo wayethi mebuya ngenyanga wayebuya nje asazi imoto ukuthi kwakuyaba kodwa khona ubaba nje ayehlezi ehamba naye esilethela ukudla. Kukhona umakhelwane njalo owayethi njalo nje meke wayibona imoto afika azofuna ukudla kusuka phansi kuyophuma phezulu. Hayi shuthi ngelinye ilanga afike lo makhelwane kanti akekho ukhulu. Sisodwa nje yimina nosiswami nalengane kaMaye umfana mase kuba nje izingane ke nje esasidlala nazo. Hayi abaceleke bese ngithi mina hayi ngeke wena uma wakho njalo nje mekwabona uma usuke ezofuna yonke into hayi asinayo ke namhlanje uqala ke ukhukhula asinako. Ayihamba ingane iye khona igoduke kubo kwakuMangcobo lo mama ngisakhumbula kwakuMangcobo. Hayi mayihamba ingane iphinda khona ibuyisa isiphathele amaviyeni ngepheki. Ethi hayi uthi uma nginilethele la. Ngithi mina hayi yindaba uma wakho sesipha amaviyeni. Hayi ingane nina nithe aninakho ukudla kini seninawo manje amaviyeni. Hayi kushuthi ingane le yama encane ithi yawathatha amaviyeni siyiphuce siwalahle. Hayi bathule kuvele kuphume inqwaba yamakati amancane. Amakati amancane avela agcwala igceke. Samangala ukuthi yini kushuthi usisi wayegonile ingane wathi uyaliphebeza ikati kanti selimkwebhile onyaweni. Sasaba ukusho sekufika ukhulu ukuthi kwenzakaleni ngoba ukhulu wayeshaya. Uma wakho that time uthe ukephi? Wayehlala lapha ejalidini. Ejalidini usezale enye ingane yangaphandle engasenza babeni. Le ngisho mina ile kababa. Le yababa wakho umfana iyasala nayo. All right, okay. Hayi ke salentuza ke salibele sifihla kushuthi usiswami kanti upoison leli kati belino poison walibele unyawo lakhe lifinyela shuthi ukhulu one day abona athi hayibo fikile kwenzakalani onyaweni lakho abesethi ene ufikile hayi lutho athi hayi ngeke mhlawumbe khona something ngelihlabile woza ngikucheck. Hayi amcheck sisaba ukusho ngaleso sikhathi. Kuhamba isikhathi caca ukuthi hayi cha unyawo liyafinyela engangokuba manje asakwazi ukuhamba kahle. Hayi size sisho ukuthi hayi khulu kwenze ku1 no2. Yeah. Lapho sesisho nje vele sekunezinto ezenzakalayo la ekhaya. Silala sivalile umnyango. Siyaphaphama uvule umnyango kuyakhanya. Ukhulala lembhedeni aphaphame phansi. Nje kwaba nezimanga ezenzakalayo hayi saqhubeka ke sakhula wazwathi ukhula shift ke lapho kwakuyindawo ekuthiwa isemthini emide. Sashifta Okay. Malikazi emthini emide. Malikazi, all right. Sashifta ke lapho siza ngala kwakuthiwa khona ingase groundini. Okay. But the same area Malikazi yonke le. Okay. Sahamba ke sawuhlala ngalapho ke hayi sahlala ke ngalapho wabuya uma. Wanjale wabuya wathebuya wabuye sethi enene ma ngicela ukuthi ngiyithathe lengane yomfana ngiyiphindise kuyise wayo ngoba ekukhuleni kwayo izokhula imfuno uyise wayo. Zingcono lezi zamantombazana. Hayi nangempela athi ukhula aya ngeke ngize ngisho lutho. Ayithathe kumali engane yomfana ayiphindise. Sisale ke thina. Okay, umama ephindisa ingane ubaba wa survive lapha ekubalekeni nomuntu wakhe kulomlilo umaye uqalile. Wa survive. Okay. Ba survive benze njani? Baphinde bangabhekana noma. Okay, but uma wayazi ukuthi uzomthola lapha memfuno. Nohlaba bexhumana kwakwenzakalana. Babe ngasaxhumani uma wayithatha ingane wayihambisa khona like ukuthi ngizothi okay naki la engiyakhona. Ngoba washisa kahle washisa uma umuzi wentombi ikhaya lababa lasala so wayazi vele ukuthi uma ngisuka la ngiya kuleya muzi loyana. Okay I get you. Wafike wayishiya waseyathumela ukuthi ngicela ngihambisele lengane lapha. Okay. Wangaya yena siqhu sakhe. Wabuya ke mesebuya wahlala insukwana sayitshela ukuthi ayisihleli nayo ma wathi esuka wathi ngiyahamba ngiyofuna umsebenzi eGoli. Wahamba
wafika eGoli wahlala wagula. Lapho akabhali akenzi lutho. Akafoni akenzi lutho. Oh kwasabhala nanokubhala futhi. Hayi alentuze kusho ukuthi agule alale angisazi wasisho nje igama lesibhedlela. Wabuya ke emva kokugula alale lapha esibhedlela wabuya. Wazi usichazela ukuthi hayi kade sengigula ngilele esibhedlela kwashaya cima. Okay ahlale lezo insukwana. Hawu sengiyahamba futhi. Hayi ahambe. Mehamba lapha hamba uDungu. Sathi sesizwa ngabantu kusho ukuthi ababemazi eGoli nala ukuthi hayi akasekho. Asimngcwabanga asenlutho nje. Yo. Okay. Saqhubeka ke saphila imina nokhulu mamncane yabo nje nazi lezi ngane ezinye zama alright sahlala. Umamncane wahamba wayohlala kamalume kaK. Mehlala khona. Which K? K ko 12 eMlazi. Okay, Mlazi. Wayohlala khona wathola umsebenzi esikoleni ekuthiwa eSembonini. Okay. Wasebenza khona kushuthi uthisha omkhulu wayesebenza kuthisha omkhulu. Wamthuma iklabishi. Memthuma iklabishi eyitolo kaEli. Umamncane thuma Uthisha omkhulu uthuma umamncane. Okay. Okay. Ayahambe kumamncane alithenge iklabishi. The time ebuya shuthi babesamile nabanye endaweni nje bezowela umgaqo. Yaphuma imoto emgaqweni yabashaya. Washona kanjalo kuma. Efunda kephi? Efunda ugrade. Wayesebenza. Oh wayesebenza khona esikoleni ecleaner nani. Waphuthwa thunywa ikabishi. Okay. Kwaphela I think 1 week isingamazi. Ukuthi uphi. Engangokuba uthisha omkhulu wayesethini ubaleke nemali yakhe ekabishi. How? Hayi ke shuthi bahamba ke ekhaya bemfuna komalumekazi bemfuna. Shuthi waze watholakala ku Gant Street. Hayi ke. Oh kwangcwatshwa ke kanjalo. Alright. Kwadlula lapho. Sahlala. Ekungcwatshweni kwakhe thina sangazi lutho ukuthi okay khona imali ebhaliswayo. Umalumekazi nomalume bahlangana ngale ngasese. Ngoba ngathini again umalume wethu exactly like ukuthi uzalo. Okay. Bahlangana ngale benomkakhe babhalisa lezo imali. Ekuyibhaliseni kwabo lezo imali kusho ukuthi kwahamba isikhathi ke zaphuma. Mayiphuma bamtshela ukhulu. Ukuthi hayi imali endodakazi yakhe iphumile cha. Bangamtshela bazenzela izinto zabo. Alright sathula futhi nalapho ukhulu wazotshelwa thina sazotshelwa uma kalomalume ukuthi hayibo nezwa yini ukuthi imali kaMamncane yaphuma. Umamncane wayesethenge indawo wakha u1 room kaK ngoba efuna sisuke emalikazi. Sahamba sayohlala lapho kaK. Washona ko umamncane kanjalo zaphuma ke imali sangatshelwa lutho ngoba vele sasingazi lutho. Kwathi sekulento sekwahamba isikhashana kwashona ukhulu. Shuthi manje sesisele mina sodwa. Ninodwa manje ingane. Masele sodwa umalume lo nomalumekazi. Igama lamalume uBetty waka K ko 12. Umkakhe uRose. Shuthi bona ngokwabo ngoba saseyingane. Bathathe lokho ukuthi vele siyingane. Usisi wami ulo paralyzed oyanconzwa owalunywa ikati. Azange azafundi inhlobo. Ngingcono mina ngoba ngafika naka grade 7. Bathi sekushona ukhulu bahlukaniselana ngathi. Kuzoba umngcwabo kakhulu. Ukhulu wayekhokhela umasingcwabisane njalo. Kodwa kwathi la eseshonile ukhulu. Kwathiwa umasingcwabisane akhokhile.
kanti ukhulu wayekhipha imali ayinikezele lo malumekazi. Lo malumekazi shuthi aqala pheshe iy'nto zakhe kuyimali yokukhokha. Hhayi-ke kushuthi angazi wenze njani wahlanganisa wahamba wayokhokha-ke leyo mali wangcwatshwa kakhulu. Emva kwalokho-ke nazo-ke sekuhlukaniselwana ngathi-ke manje. Ukuthi ngizothatha lo kanjalo. Bafuna ukuhlangana badayise indawo le umamncane ayiseyithengile wakha u-one room kuyona. Hhayi kushuthi mina ngithathwe omunye owayehlala efolweni, wayenonkosikazi wayehlala efolweni nomunye ayeqashe naye. Hhayi ngithathwa uyena lowo, naye ungithatha lapho ngesizathu sokuthi ingane yakhe umuntu ade eyigada uyishise nge-rice. Ngafika mina kube nje ngizofika namhlanje, ngakusasa sekufanele ngihambise ingane eklinikhi. Ngiyingane kuthiwa ngizohambisa ingane eklinikhi eshile. Nangempela ngiyithatha ingane-ke ngakusasa ngiyihambise eklinikhi. Lo mama engihlala naye uphuza i-Black Label, usebenza e-Jacobs factory. Njalo ngihambisa le ngane uney'ngubo lo mama ayintshontshayo njalo emsebenzini abuye nazo ayibeke. Shuthi angazi noma umalume lo engangihlala naye nalo wayebuya ahamba unkosikazi wakhe omunye. Lo mama lo alanda iy'ngane zakhe ey'ngazalwa umalume. Sipholile phela le ngane yakhe le ngifice ishile engangihlezi ngihambisa eklinikhi. Isipholile uselanda lezi ezinye. Hhayi mayifika le y'ngane zifike zivakashile akekho umalume lo. Hhayi mese ihambile ayikhiphe le y'ngubo lezi ayintshontshayo ayindlale phezu kombhede yabo azabele iy'ngane zakhe azabele. Mese ziyahamba-ke ehlalelwe zey'nsuku ihambe. Umalume mese afika abuze iy'ngubo ukuthi awuveze le y'ngubo zakho. La ngiyingane fanele ngipheke, fanele nginakekele ingane esikoleni angisafundi. Ngiyenze leyo nto. Hhayi athi esuka uma umalume esefika ebuza iy'ngubo athi mina ngiyintshontshile. Hawu ngiyintshontshela ukuzozenzani iy'ngubo? Athi hhayi uyena oyintshontshile iy'ngubo la ayikaze yilahleke. Ngithi mina hawu kanjani ingani wena iy'ngubo uyinikeza iy'ngane zakho? Kade ifikile la aphikalale ngomhlane. Hhayi ngithule ngiyibheke le nto othi ngekushuthi la ngisazoba senkingeni eyiningi. Kukhona omunye owayeyisihlobo owayesahlala eMalikazi. Ngivele ngithule ngakusasa ngiqoqa zonke iy'mpahla zami ngishiye kanjalo ngihambe ngiyele kulohlala eMalikazi. Ngifike ngihlale-ke naye uyasafarisha analutho nje uphila impilo enzima. Hhayi ngiqale ngicabanga ukuthi ngizokwenza njani, ngizophila ngani ngoba nalo ugogo lo engihleli naye analutho. Hhayi ngihambe njalo ngiyodayisa kwakhona omunye labo mama abadayisa la ePick n Win. Ngihambe ngiye khona ngifike ngisho ukuthi ngifuna umsebenzi. Hawu umncane kanje ufuna umsebenzi, ngibachazela isitori sami. Hhayi angithathe omunye engazi ukuthi ngwakaNdlovu ethi uyithathele ingane nje uyayisiza. Hhayi ngihlale ngidayise njalo ngivuka ekuseni ngizodayisa la. And kuyavula phela Pick n Win. Yebo. Ngimemeza itiluli. Ngiyavukwa. Mhlawumbe abaningi bayasayikhumbula ingane esikhathini esingaphambili eyayimemeza kakhulu ngase Pick n Win. Isho Mr Loli, isho Mr Loli. Mhlawumbe basakhumbula abaningi. Ababukeli emakhaya ukuthi sholi basakhumbula ukuthi kwakuwena lo. Kwakuyimina. Hayi shuthi lo mama lo ngilibele ngisebenza kanjalo. One day lo mama athi ngicela ukuthi ngoba ngiyakubona ukuthi uyayithanda lento and uyimisele ngayo.
ngicela ukuthi kule mali yakhe kufanele ngikholele yona uyi-odele sakhe isitiluli khona uzokwazi ukugijima emarenke, esinye uzosibeka la kumina etafuleni, esinye uhambe usidayise emarenke. Ngijabule ngoba ngiyazi ukuthi okay njengoba ngizokwenza kanje shuthi endlini mangifika kuloko ngihlala naye manje ngizofika ngiphethe into engcono. Hayi nangempela-ke ngiqhubeke-ke ngidayise kanjalo itiluli-ke sekumnandi-ke manje sengiyagoduka ngifika ekhaya ngibeka imali goga sibale kube mnandi. Hhayi kwaqhubeka-ke isikhathi ngiphila leyo mpilo-ke ngiphila leyo mpilo. Manje inkinga yami isiyodwa, umalumekazi benomalume njengoba nje babekade besiphethe ngaleya ndlela, usisi wami lo wasala nabo ngoba e-paralyzed bahamba bamshayela i-ID, kushawa ama-ID kuzofotwa, bamshayela i-ID this year. Kwakuzovotwa kuleso sikhathi bamshayela i-ID kushuthi bamnyusa ngisho iminyaka engangokuba baze bancamela ukukhokha ngesizathu sokuthi iminyaka yayingamvumeli ukuthi ashaye i-ID, bayinyusa iminyaka. Bamshayela-ke i-ID bahamba bambhalisa ilentuza impesheni. Mebembhalisa impesheni, mali engangokuba yena wayethi ngisho ecela imali yokwenza ikhanda ngoba wayeneyinwele. Wayethi mezothatha imali u-R10 yokuthenga i-relax, fanele asho ukuthi okay njengoba kade ngiyohola u-R10 ngikwenzeni, ngoba babeyiqoqa yonke bathi bayambekela ebhenki. Kuyimanje ey'tolo ey'ningi akakwazi ukuthatha cause babethatha ngelentuza yakhe, nge-ID yakhe, ifenisha esendlini. Kumanje njengoba ngikhuluma mawukuthi bayangibona bayangizwa, fanele basazi isono sabo ukuthi leyo nto sisayazi isabuhlungu kuthina namanje. Bathenga ifenisha ngemali yakhe, bamhambe bemvulisa iy'kweletu zonke iy'ndawo, imali bethi bayifake ebhenki. Njalo mebuya kohola kuthiwa imali yobekwa ebhenki. Usisi ukuze aphume kuleyo nto watshelwa omunye wakhona wathi wefikile ayikho imali yakhe ebekwayo, imali yakho iyadliwa. Engangokuba yena usisi kwakuthiwa mangabe kufanele agqoke odunusa laba bala emgaqweni, wayengenayo into ekuthiwa le iphuma esitolo ngokhisimusi kuzokhishwa lezi zinto ey'dunisiwe kuthiwa akagqoke. Kodwa ezakhona iy'ngubo ezakhe iy'ngane umalumekazi lo zithengelwa esitolo esivulwe ngegama likasisi wami. Kuthiwa agqoke lezo y'ngubo yena lezi ey'dunisiwe. Okay, so right now wena ngoba it seems like into ongakahili kuyona, uke waya mhlambe ukuyobheka usisi wakho wazama ukukhuluma nomalumekazi, because ngicabanga ukuthi if into ingaphakathi ekhaya uyazama ukudila nayo njengoba manje usuzoyikhuluma in public kubukizwe lonke, kushuthi into ekuhlukumezayo ngempela, kodwa uke waqala wayozama wayobuza kubona. Into esayenza nosisi wami sahlangana ngokubona ukuthi yabo sesikhulile, safuna ukuthi siphume kubona ngoba yena ukuphuma kwakhe waqala waphuma wayohlala eMaritzburg. Okay, usisi wakho. Okay. Ekuhlaleni kwakhe eMaritzburg wabona ukuthi siqhelelene ngoba mina ngila yena useMaritzburg. Ehlala noba eMaritzburg e-paralyzed. Wayehlala nentombi yomfana owayisihlobo salapha ekhaya. Okay. Yena wamthatha wahamba naye wayohlala le yona kodwa ibihlala ngala. Yeah, ngiyakuzwa mina, ngiyakuzwa. Hayi-ke kusho ukuthi wabona ukuthi siqhelelene-ke wazama ukuthi abuye-ke sahlala-ke sobabili sazama indawo ukuthi sibeke noma umjondowana sahlala khona-ke. Dayi kuyilona ikhaya lethu. Saphuma kubona kuthe mebebona ukuthi okay asidingi lutho kubona nje yonke into yethu sizenzela sodwa, bafika sebexakekile. Umalumekazi unebheki ayivulile but mina ngiyabhaka. Wafika kumina ezofuna ngizomfundisa izisebenzi zakhe
waqala wathi ene ufuna ngizosebenza kwakhe Mhm. eBekhaya kwakhe. Ngathi ngeke ngikhona ngoba ngisanalento manje Ebuhlungu. ngeke ngikwazi ukulibele ngibukana naye. Mhm. Hayi ngasuka ngalentuza yakhe. Wabafundisa laba abasebenzi. ngaqala nganqaba. Okay. Wabuya waphinde wabuya ngase ngithi okay uthi ngihambe. Ngahamba ngafike ngabafundisa amakhekhe izinkwa. Okay. Ngabafundisa futhi ayikho ngizange ngize ngiqede ngisho isikhathi esikhulu. U5 hours nje ngize ngiqede ngihleli khona cause nganginaleyo nto ukuthi kubuhlungu. kubuhlungu. Ngalentuza ke ngashiya kanjalo ngabafundisa Wabatshiya. ngase ngababhalela phansi ukuthi okay ukuthi Wenza kanje. ngashiya ngayibuyela. Okay, so wena manje uhlalaphi? Ngihlala kaFelix mina. Okay, uhlala nosisi wakho manje. Ngihlala noLontuza nomunye cousin wami. Okay, niyarenta lapho. Umuzi ka cousin wami. Okay, usisi wakho yena uhlalaphi manje? Uhlala eMalikazi kule ndawo lesayizama. Oh, le yavele umsahla nokhulu. Leyo esahlala nokhulu bayidayisa Oh, naswabe Malikazi enye indawo ngaseladishe ngasemagroundini. Okay, so usisi wakho uright la ekhona manje? Yeah, uright. Useyakwazi ukuyiholela imali yakhe? Yebo, useyakwazi ukuyiholela. Okay, unomuntu futhi omnakekela kahle? Hayi, uneyingane. Oh, useneyingane manje? Oh, okay. So wena uneyingane zakho nawo uhlala nazo? Okay. So ngiyasiza isitori sakho. It's sibhlungu nanokuthi into engiyifundayo ukuthi isihlahla sinyelwa ngoba umthunzi okuphumula uyawudinga kusasa. Just imagine u-auntie obekade usho ukuthi hayi umalumekazi ngakuphethe kahle wagcina sezofuna usizo lakho. But nawe ngisho ukuthi ezinye izimo uNkulunkulu akasifake kuzona usifaka for a purpose noma mhlambe izinto ezidlula kuzona for a purpose. You understand, siyakha siyafundisa kakhulu. I'm not saying ukuthi mhlambe xolela ungakabi ready to forgive, but nawe manje uphila impilo yakhe iyaqhubeka akusakhona okunye okufisayo empilweni ukuthi ukulungele. Mhlambe kuyodinga ukuthi ngelilanga uthole i-room just to forgive them for your own sake ukuthi nawe ukwazi ukuthi empilweni just let it go. Uyabo, cause ezinye izibusiso zikeyivinje ukuthi inhliziyo zethu noma ingaphathi lethu usanemsindo. Uthola umuntu ethi hey mina ngixolela umuntu wenza into enje nani kanti awusaboni ukuthi uyibambezela wena. We understand kanti leyo nto ayingazili kuzokubulala eyayikwenzela ngaleso sikhathi yayizokukhulisa yayizokufundisa to become a better person nokuthi nawe ungakwenza ukubi komunye umuntu ngoba ukuzwile. So I'll just say to you nombukele khona ekhaya ukuthi ngelinye ilanga umalume nomalumekazi kumele ubaxolise ufunde ukuthi ubaxolele nabo mhlazana sebebona ukuthi wrong wabo mhlawumbe bayalifisa nabo ithuba lokuthi baxolise kwena. So ngiye ngathanda kakhulu ukungena ezindabeni zasekhaya kodwa uyofuna ukuthi nawe ngelinye ilanga go there usho ukuthi mina nganixolela but ungasho nje just you need to pray for this. Umuntu okubelievela uNkulunkulu ucela iguidance yababa uNkulunkulu kubo yena ukulidayo on this because I can see you. I can't even ask you ukuthi so hilile in this situation. I can see you awukakahili but you need closure nokuthi you need ukuprocessa kahle. But ngithi mina kwena ungazibambezela izibusiso zakho ngokuthi khona umuntu wakwenza okubi ungamxolelanga. Yes, mhlawumbe mina ngabona ngithi uthi wena ayi ngoba umamelo akazi abe kule situation akazi ubunzima ngahlangabezana nabo. Yes, angikaze ngibe kuyona but each and everyone goes through a lot. Kodwa ngoba sisuke singenzeli bona sisuke senzela thina. You need to heal and move on but when you are ready, not today. Ngangizwa abumbukele ekhaya ngithi I am pushing or forcing but ngizokhuluma ukuphila nokuthi ungazibambezeli ngesona esenze omunye umuntu phezulu kwempilo yakho. Thank you very much for sharing this with us. I hope one day you will heal. Mbukeli lapha ekhaya izona-ke izigameko zethu zanamhlanje usisade esitshela zona. Hope to see you next time. Usitufuza njengoba ngishilo ukuthi ngihlele sigqikini sakhe namhlanje naye ukangihlalele kwesami. So siyabambisana nje siyakhula ka Black Life TV. See you next time.